If you continue in my word, then you are my disciples in me. If you continue in my promises, in my words, in my declaration, speak what God is saying. No problems. Are we with each other? Bernard Bishop T.D. Jakes, how hard it is. There's so many allegations. The best motivational speaker in the world. The challenges that are hitting him now, they are beyond motivation. They need God himself. They need the cross. Praise the Lord. The book of Ephesians, chapter 2. But God, who is rich in mercy, for his great love, wherefore he loved us, we're bound by sin, we're bound by witches, we're bound by wizards, by generational curses. Re ne re tlangwe, siboshiwe. But uNkulunkulu ngomusa wakhe kamuhawu. Not because of what we have done, but because of what he has done. Even when we were dead in sins, right now you are dead in sins, in separation with God. The body is sick, the soul is sick, the finances are sick. You've got pastors, you've got prophets, you've got evangelists who are not of God, but who curses you like they curse you. Kunabafundisi ethi nawuxabana nabo bathi they curse you, you are touching them, you are dead. You touch them by mistakes, you die by correction. Libo Enigma, he was saying he's a man of God, the twins are going to die, the ministers, the members of parliament are going to die. People are going to die, or those who speak against it. Even when we were dead to sins, that quickened us together with Christ. By grace, mamela, by grace, say by grace. By grace. We have been saved. O re tsositse, mamela. Ha tlo re tsosa, o sa re tsositse, we're quickened. So in your mind, transform it and say we're quick. Even if they ban the church, they cannot be arrested. Let us not have that bitterness. Obsession ya ho bona batho ba shwa, these people die and something happened to them. Let's focus in we were quickened. In all the losses, if you abide in me, my words in you, these words that were quickened were raised together with Christ. That in the ages to come, he might show the exceeding riches of his grace in his kindness towards us through Christ. By grace we have been saved through faith. That not of yourselves, it is the gift of God. That no man should boast. We were saved by grace. Say by grace, by grace we have been saved. So kuyahlalwa bakithi, kuyaqhubekwa. Siyaqhubeka siyanikela. Siyaqhubeka siyadumisa. Siyaqhubeka siyathandaza. Siyaqhubeka siyabonga. Siyaqhubeka siyadeclare ukuthi we are seated. Say we are seated. How does witches, even these prophets who curse you, find you? You are seated. They can see. For the fact that they can decide on your future. There's one popular prophet from Zimbabwe Arena. There was a soccer match. He decided to change. God is even playing soccer for certain teams. He can change people's destiny. You cannot be controlled by these false prophets. Our roles as prophets, as pastors, bishops, and apostles is to take people to the cross. Amen. Sin was judged on the cross. Diseases were condemned and were removed on the cross. Amen. On the body of Jesus Christ. We are fighting. fighting the battle that has already been won. And messages like this don't trend. People want to see me aggressive and now, looking back as we close, Kocho, on the 6th, 7th, and 8th, 6th, we're going to have a whole night at number 2097 Kumete Street, Administration Block, opposite DH Williamson. Saturday, I'll be talking to people, banning the issues. Sunday, we'll be having inkonzo enkulu yokuvalelisa izitha. I am not leaving my people who've been supporting me kokatlong. Some don't have money anymore. Some don't have hope anymore. But Jesus paid for them. And everything that they've been doing, I'm praying for their harvest. Gore Modimo will remember them. Now, o teng mono, checka Job. Bophelo ba bo la bo senyehetse. After Job lost everything, Job chapter 42, or verse 5, I've heard of thee by the hearing of the ear. Ngikuzwile ngawe. Hey, khona izinto kudala ngikuzwile ngizwile ngawe. But now mine eyes have seen thee. Jobo na ntse a bua ka Modimo re ne ke utlwa ka wena pa jwale ke o bone ka mahlo. Wherefore I bow myself and repent to the dust and ashes. Ke a kgumama jwale ke a sokoloha. And after this, Modimo a nka the captivity of Job when he prayed for his friends, and also gave Job twice as much as he had before. Ungasuki kuNkulunkulu, there's a restoration for you. There's an overwhelming progress, outbreaks of success and breakthroughs. God will, say God shall, and God will restore you. Restore me. God bless him with double. I want to pray with you right now. I know Slim Hope. God himself. God himself. I want to pray with you. God himself. Say God himself. God himself will restore me. will restore me. Now, when you give your time, your finances, your resources, God will show up. You can WhatsApp me 065 842 2074. 065 842 2074. You can WhatsApp me. You can call our office 010 023 023 1621. 1621. You can call us there. Now we have a great story. Sir, Lady Katie, we're here. You may loud. Kunja, you can speak loud. Yeah. Give us your testimony. From on Tuesday. Asikhulume ya Sunday brief bese siya kule ya Tuesday. Okay, on Sunday, 2 weeks back, benginenkinga yonyawo. I-ankle yami beyipeyina kakhulu. Ivuvukile. So mangilokhu ngihleli during the service ngikhuluma nomama ka Exodus. Ngiyamtshela ngithe le nyawo liyapeyina. Angikhoni nokubekezelela liyangipeyinela. Then ngisho ukuthi u-Exodus uye wasizwa masikhuluma. Wabeka isandla la enyaweni lami wathi ngiyakuthandazela. Then after few seconds ngezwa ipain ihambile. Hayi, yazi ngamangala ukuthi kwenzakaleni. And ngiyakhumbula ukuthi uthe ngiyakuthandazela i-Exodus. How old is Exodus? It's a 2-year-old. 2-year-old. Then That's power. Then mangimbheka u-Exodus ngibona ushake isandla. Okay, ngizitshela ukuthi maybe uyithathile ipain le beyisenyaweni, because kimi bengasana pain, bengasezwa buhlungu, bese ngipholile, ngi-right. And then, yeah. And let me tell you, le nna ke mbone ngwana a re letsogo. Ke ile ka ya that Saturday ka yo mo sheba. When she saw me again, she did this. It was the anointing. There was no pain. It was the anointing. God is showing us gore ha ngwana wa 2 years o sa tsebeng next a utlwa batho ba baholo ba bua ka mathata a re teng ngokuthandazela. The legs shrink back. And then and o preparela ntho ya Labone. Is it Tuesday? Ya o tla hlaba batho mona. Okay, it was Thursday. Yes. Then untate on that very same day ngiphole inyawo, wathi ubaba kubalulekile ukuthi noma sesihamba lapha e-DH, uye wathi ubaba kubalulekile ukuthi sibuye sikhuleke ngoba le ndawo ziningi izinto uNkulunkulu usebenzile kakhulu ngaleya ndawo, maningi ama-testimony alaphayana, kuseseyi-altar even namanje, amandla sesekhona kuleya ndawo, cause kunama-good and bad memories nje, uNkulunkulu usebenzi ngaleya ndawo. So mina on Thursday, ngoba siyahlangana abomama siyoshera sithandaze, then I went there ukuyothandaza, ngarawunda ngarawunda, ngabuyela endlini. Ukufika kwami endlini around 7 to 8, kwafika amaphoyisa ejardini, bawaphethe ibhamu, ama-AK 47, sho ukuthi kunama-tenants eromini. Lafika iphoyisa eliyi-one endlini, mina bengisendlini, bona bengaphandle, amalona amanye amaphoyisa ngaphandle. La ngibuza ukuthi labafana abaseromini ngiyabazi na. I told them ukuthi yebo, ngiyabazi, ama-tenants wami. Bathi kimi, okay, sisazokhuluma nabo, sifuna ukukhuluma nabo njengezinye izinto, then uhlale wena la, sizoza kuwe, sizoku-attend. Okay, babuyela ngale, ngiyezwa bayabashaya, kuyashaya iminyango, bayarasa. Okay, uma baqeda babuye kimi, bathi uyazi ukuthi uhlala ney'gebengu and nawe singakuthatha, wazini, wazi kangakanani ngala bantu uhlala nabo? Ngibatshela ukuthi mina angakazi kakhulu ngabo, cause bana 2 months befikile. Wathi uyazi ukuthi uhlala ney'gebengu la, sithole isibhamu nemali during the week, Alright, asinongena in details, but kukhona izinto ezi-serious ebazitholile lapho. The touch ya ngwana wa 2 years, Exodus, the touch ya ntate, her going into the church to pray where the tent was burnt, coming back kuba nalento le, and labantu laba azange bahlukumeze, they were peaceful. And ngapha they are accused of crime, kunezinto eziningi esingafuni ukungena kuzo. And then she was not arrested together with them. Do you know uma bathola, ngizwe kwenye mine, there's a man abandlulelo wagcina labo bantu nabayotshontsha, that 65-year-old man has been booked in, he's arrested for just keeping those people. So the prayers, ngwana ona o utlwa ntate a rapela, o utlwa family ya e rapela, o kopa dintho tse etsahalang, o dutse morena, and this happens. You were saved and going there lapha esontweni where they burned it, going there. So asinasikhathi se-bitterness sokuthi siloku sibhizi si-stress ukuthi why bangaboshwa, why isn't there justice. Let's stay in God and continue with God. Everything that we have lost, God is going to restore it. We're not going to be looking for a way of maponesa ao a bona le dintho tse ba di etsang. God will fight for us. God promises restoration. Now I was shocked to see a 2-year-old. We are going to have a video and her prayers and show those things. Because they should deal with those things. Where we have seen. Now there's a big story that happened there. I came on Friday. God touched me and showing me, hey, but what's among they're going through it. They are worshiping, they are preaching, they are giving, but they have outstanding challenges. Abanye babhekene nokuthwasa. Abanye bayaloyiwa. Abahlalanga kuye. Baphila nje ngokuthandazelwa. The church must move from the position ya gore ba nne ba rapellwe, ba nne ba motivatwe to where they can pray for others. Uma uhleli kuye uthi ungacela noma yini wena. Even if you are not a pastor, even if you are not a prophet. A prophet is just covering you while you are growing as a father. But you can't be a baby forever. Lina need people will give me money, people will pray for me, people will lift me up. You can't have children you know, they still, there's nothing that you can get from them, they can only get from you. There must be growth. And God led me, we prayed, Rafika Mole, very late at night. You are talking about a worshiper. How many gospel artists who are dying of diseases? Dying of accidents. Now tell me about that when we came there, it was very late. Let's shorten it. Othi endlini benihlushwa amagundwane. Yebo baba, endlini besihlushwa amagundwane. Oh, hayi, wamosha la magundwane. Akusiwo amagundwane nje. Amagundwane lawa ya azosebenza kahle kahle. Ngoba besibona ngawo if kuzovela isifo. Kuqale kwashona umama. Before ezoshona umama angihlasela amagundwane erufini besingakhona ukulala. Masiqala sithi siyacisha amagundwane yo kuba umcimbi lapha phezulu esilingini. And then azomosha abhobozile lapha isilingi ekhoneni. Khona lapho boze khona. Then makuqeda ukudlula isifo, makuqeda ukufihlwa ayanyamalala amagundwane. Then kwalandela ubaba. Nakhona sabona ngawo futhi ayabuya. Bewaloku ahamba abuya, ahamba abuya. Abuya futhi amagundwane yo. Mina sengibonile vele ukuthi hayi amagundwane ngathi ayahlola. Khona into ayenzayo. Makuzohamba ubaba nakhona wafika amagundwane yo. Afika rase futhi phezulu. Ene amagundwane akhona ngeke ngathi khona umuntu or khona izilwane into esindayo lapha phezulu because uzithuka uzitshela ukuthi hayi maybe izowa isilingi. Ya sadlula isifo sakababa. Athula amagundwane. Walandela ubhuti wami naye same thing yenzeka kanjalo. So on Tuesday, ubaba ufike on Tuesday late makafika ya ukungena kwakhe sisho ukuthi kuzwakele ngoba since afikile ubaba zange asazwakala amagundwane. Ngalesikhathi afike ngaso vele asuke sewa busy sewaphithizela. So angazi ukuthi bese waze aze for kulandela bani bezolandela bani apho. So nje ya ngibonga the anointing that removed the rest. Ngine pest control company. Incredible Happenings Pest Control. But what is funny, like family Lianene, I prayed the cockroaches that were flying, they disappeared without any chemical. I'm trying to run a business of pest control, but when I go there without pest control stuff, you can see even the ceiling. Now, if a person who worships like Ketiwe, we are born with it's not the problem of God, it's the problem of abiding, continuing in the way. This is how good God is. And starting from a 2-year-old. God is saying to me, ke le moporo, batho they can leave you. Ba baholo ba nang le tjhelete ba nang leng. I will raise ore Modimo ha ba sa bue le majwe ana a tla bua. Ore in the mouths of the little babes I'll put my praises. It's in the word. So God can put his spirit on anyone. And you're more dedicated to God. And God spoke to me, by his spirit, Khethiwe is discouraged. Khethiwe is broken. Go and save her. Go and... Now, she's disconnected. How is your faith now? Yeah, I'm revived. I'm revived. Yeah. Ngibonile ukuthi uNkulunkulu ukhona because ukufika kababa before efika vele bengizibuza ngithi kanti ngiyokhuleka until nini, kwenzakalani, why izinto zami zingalungi, ngiseva ngenza zonke izinto, sho ukuthi yabonisa ukuthi bengahlalanga kuye. So la mazwi baba lokhu anginika wona nale scripture saka John 15 verse 7, yeah, if you abide in him, amazwi wakhe naye ahlala kithi, then konke esikucelayo sizokuthola if we abide in him. Indaba isekuhlanipheka umamakhe nobabakhe bashonile. Now if uyemadlozini uyazi ukuthi umama nobaba bayephi, bathathwe amagundwane. You are going yophahlela abantu abathathwe amagundwane. Abantwana bomfowenu bayophahla kumfowenu othathwe amagundwane. So this thing is very big. And I could feel death Dithutsela strong in that room. Even in all the other rooms. And izofa nonke laphaya. Getting into that house, I didn't charge her anything. I was led by God there. Church, ha ntse o seva, le ha o ka fihla nako e leng hore you don't have money, we won't throw you away. Because it's a short time, yeah, you're going through the wilderness. We'll stick together. But it's important for you to sow into my life as I sow into your lives. Now, link. That's why you need a spiritual father. You need a spiritual covering. You need a spiritual covering. Now, ke batla re ska kena e le telle ya ntate. Re tlo etsa tsatsi le because it's a very special one. We see what Now, we went there at night. Mme wa tla. Ke batla hore re bone bohlokwa ba ho jala. You were called by the office. I didn't know where Khethiwe lives. And then le bua le ha tla fihla ko ntšeng e shweleng. La o kena moo la Khethiwe. Share with us. It's incredible. It's happening. It's incredible. On Tuesday, ngithole i-call from the office. Phezulu, my darling. Ngithole on Tuesday, ngithole i-call from the office. I think that's the Tuesday sasibuya e-court. And uma sise-court untate wabuza wathi uphi uKhethiwe. Wathi kwathiwa une-problem yefoni. But then late ngabo 7 ngithole i-call ukuthi untate ucela ukuthi ungamkhapha niyothandaza kuKhethiwe. So ngathi no, it's fine. So ngahlala ngalinda. So I said ukuthi nami it's my opportunity. Because untate ukhulumile ngoKhethiwe court, meaning there's something umprofethi ayibonile ngoKhethiwe. Then I had to tell a family ukuthi ngicela ningikhapheni, but bethi bakhathele and all those things. So we waited for the call. I-call yangena ngabo 10 again, I think. Past 10. Ukuthi okay, untate uyasuka, then sasuka. Mase kufanele suke, ngisho baba ne-delay nyana, but sasuka sahamba sayohlangana. Masifika kabo Khethiwe, ngangena ukuthi azange, but ngiye ngamcheck-a. Ngimcheck-e before i-office izongifonela. Then because untate ukhulumile court ukuthi uKhethiwe ngibona. So ngiyabheka ngiyabona uviwe i-status sami. Then ngiyabheka, hawu, Khethiwe, striker sakababa, ngimbiza kanjalo. Ngithi angikubonanga ecourt izolo na-today. Athi, eish, ngikhona, hey, but kuyale kuyale. So I just started sharing, hayi, kanjani ngidumise njalo. So like as if I was prophesied, because temasifika lapho untate said to me, kwamele umdumise, you are a singer, uyacula lapha, so hlabelele as if ngathi uyahlala. So masisashera kanjalo, ngaphuma lapho, wafona i-office ukuthi untate uthi, hayi, angizange ngisamtshela-ke ukuthi siyeza or what. So it was just a surprise. Yes, ahamba, masifika lapha ayongena, Khethiwe. Athi, ubani? Hayi, ngithi usisithabisile namanga, ngithi mina ngihamba nontate. She was very shocked. Ngithi, hawu, hamba nontate? Ngithi mina, hayi, avule, singene. Untate afike abulise, Khethiwe, since the leader of the Exodus leader akuthandazele esontweni, you never came back, awuzange esontweni, kwenzakaleni? Wenze into e-wrong noma uphakamisile? So check-a leyo nto nje ukuthi hayi. So asho-ke like njengoba ashilo ukuthi ejardini uye wayesontweni, wathandaza, then kwenzakala ngeshadini. But ukungena kwami mina, just feel nje iy'nwele zami. So ngithe mina, eyi, mhlawumbe nami-ke, but ngiyezwa nje ukuthi hayi, ngathi khona into ekhona. Hayi, wangena untate, sathandaza. So makabiza abantwana bonke, abantwana bakhathele, bakhathele nje, imizimba iphansi. Kukhona nokabhuti wakhona ukuthi wayedle i-poison yamagula. So mababuya sihlanganyela ukuthi sithandaze, si uyahona like this, ngathi kunomuntu olele la esifubeni sakhe, uwuye okhonayo, akakhona ukuphefumula. Then uyabuza untate ukuthi unenkinga mfana? Yena uyavuma, inkinga ikhona, akekho happy, but akakhoni ukuthi ashare ukuthi kwenzakalani. So after that adla leyo umuthi wamagundwane esibhedlela, I don't know beningani, because le nto le phefumulela phezulu, kube nomsindo nje indlu yonke. So sathandaza nontate, sangena amakamera wonke, untate abona khonema nje uyithunzela nokufa. And then to make it short, mase sizovala, how was the breathing? Mase sizovala, i-breathing bese isoft, langasaya breathe the way bekaqale ngakhona. A damagwe ke ha le phirimi the red poison. Wa bona hore nje in that home so much. And the prophet thought about her. Now, ha le fihla ko ntlong, because you were called, o tswile bosiu past 10, fihle mo le nna ka bo to 11, tsamaile mo le ka bo past 12, and a plekele is next to the hostels, but I risked going there because the Lord showed me already ba tlo mo nka le ena Khethiwe. These devils, they discourage people unless bayothwala, unless baya kulabantu abakhuluma ngoprophet, hayi ngesiphambano. There are things not coming right. To show the power of abiding in the word, the power of the cross. And nikhulume something nobaba ukuthi nanifika endlini, what happened to the dog? Izolo the whole sivuke ekuseni, sithi okay, siye esontweni. Oh, leya izolo. Yes. Ngoba bekune-instruction tata ukuthi makwenziwe, so mina benginepende beyikimi, so happy ukuthi kuyophendwa. Singabantu ukuthi hayi, masiceda vele khona la esizoya khona, bekune-invite. So masifika lapha, hayi, sapenda and all those things. Mase sicedile, sesizohamba, asofika untata. So bekushiswe lapha nomlilo. So masilibele sipenda lapha, abantu bayandlula, bayabuza, bathi, hayi bo, indawo kababa uMporo lapho, uyabuya ngasengithatha indawo, bathi ngabantu bakaShembe. So aye, saqhubeka siklina, sabasa umlilo, sishisa udoti bowuqoqwa. Untate makafika seround asithandaza, intuthu yeza kithi, but ithe mase sibuya i-round yesi-two, intuthu ayizange isamuva ibheke la besikhona, yabheka on the other side. So that was amandla, ayizange iseza kithi lokungcola lokho, azange kusabuya kithi, kwayale esayidini. So siye saba lapha masiqedile, kwaba nama-instruction ukuthi okay, ithi siyenze kubonakala ukuthi ubaba uMboro usaselana, sibhale nje "Jesus is Lord, baba uMboro", then kufakwe ne-cross. Untate bekashilo, sakwenza konke lokhu kwenzeka. Size sasuka ngabo-10, so masifika endlini kunenja, zange saya nalapho kufanele ngiye khona. Masifika endlini kunenja njalo, uma ingena iyagijimela, iyagijima, uvula igate, so yenze kanjalo, iyagijima, but uma iceda ukugijima yabuyela speed. Masivula endlini yabe ngathi like iyahlanya, ngathi angazi ukuthi kwenzakaleni, gijima, yabaleka, yangena endlini. So ngibona uba kuza naye uyayidonsa ukuthi endlini kwenzakalani, uthi angazi kanti le nja kwenzakaleni ngoba iphuma from phandle igijima. Ayi, singabi na-next, but uma ngivuka ekuseni or before ngivuka ekuseni, I think ngiyavuka ngo-5, mase ngilala futhi ngabona the I don't know, but I my imagination or ngicabanga or what, but khona engimbonile angene ejardini, but ahluleka ukuhamba. Makahluleka ukuhamba, wafika ngathi mphani, zange ngikhulume naye, wafika wahlala esitulweni, wabheka le, waba ngathi umzimba wakhe uyabubukala. Ngathula, and la bekahleli khona kulale nje ehlele khona ngaphansi kwemoto. So uma ngithi ngivuka ekuseni ngigeza izitsha, ngifuna ukuyoyinikeza, ngiyayibheka, ngithole ukuthi hayi, uma ngibheka lapho nayi le nja ifile, but ukuthi ibulewe yini, I don't know. So I'm just saying siyabonga ukuthi thathe izwi, hambe siyosebenza la kule ndawo, i-altar yethu ngishiye khona amandla asaselapha. I think ukusebenza the whole day lapha, sigubha, senzani, khona into ebesiyikhula nathi ejardini lethu. So uNkulunkulu ukhona, siyabonga. The seed you planted ngepende yakho nangesikhathi, where the tent used to be, where the church premises used to be, certain things that will happen when you sow, when you give something. Le nja le mengaseseyinja is that person. Ho na le ba bang o dutse le mosadi, a e sa le yena, o hleli nendoda kusese, uhleli nomntwana kusese uye, bangenile bayasebenza ngaye. It's amazing how the devil works. Mokuzofa umuntu lapha endlini, baba, uthini wena? Njengoba umama eshilo, kweze ngendlela asho ngakho, inja ngandlela isikhonze ngakhona, ukuthi imoto zasejardini iyazazi zonke imoto maziza, uma kuduma imoto uyazi ubani ozayo. Ifike nje la egedini, mawuvula idlale, ume nje, uyithanda ukudlala nje. But izolo ifike nje yangigxumela, esiyehla bangivula umnyango, yeze igijima ngathi kunento eyithusayo, yangena phakathi, yadlula e-dining room, yathola ekamereni lami livuliwe, yafika yangena phakathi ekamereni, ngabeka umfana embhedeni, athi ngiyayidonsa, ngikhiphela lapho, ngiyaxanti yini eyithusile engaka. So la ifike yangena khona phansi kwemoto, uma ngiyibeka kula ifike yafela khona le ndlela. Yabona, njengo ize yabalekela ekamereni. Yebile lami, yafika yangena kule side lakamama lala ngakulo, ifike yacasha lapho, yahlala nje lapho, ngithathe ngizisele. Wayikhipha. Ayikhiphela ngaphandle, kodwa ngiyibodayo akuyona nje, ngiyazi ngathi ithukile nje, ngathi kunento eyibonile nje. Nize senimboswe enye inkazimulo. The more nihlala, yabona nale nto lezi, abantu they can laugh, imboro, the cross, ngiyahlala. UJob was restored. I'm not gonna fake anything. I'm not gonna fake fancy things. They've destroyed everything. I want to show you ukuthi from ashes to glory you can rise. I want to pray manje. I want to pray manje. I want you to kneel down wherever you are. There's a room at the cross for you. There's a place at the cross for you. You were far away. I want you. You are a Christian, but you are far away. You don't need any prophets. What did I say? No, you don't need any prophets. The Bible says in the past God spoke through the prophets, but now he's speaking through his sons. The cross is the final message. You don't need to be falling down and rolling on the floor all the time. Come to Christ. Stay in the way. They've done everything to destroy me. I want us to go to God direct. God is here. He is here. He is here. He is here. He is here. He's alive. Na inja ivuka ifile. Ivuka ifile namhlanje. Today, this is a new testimony. No nale nka mo kamereng ka mo. It was trying to run, find peace. It was trying to tell you something. And motho ole a mo tseba. There's a reason why ungakwazanga ukuya kuleyo family gathering. Yeah. Because sometimes you'll be invited. Kanti kuphela kwakho. I-distraction yokuthi ungayenzi lento lekumele ukuthi uyenze. Abanye ungaphiwa nesipho. You can even be given an overtime at work. Until that overtime is a distraction. Are you ready? Lo mthandazo lo uNkulunkulu uzoyenza isimanga esikhulu. Ukuspenda nje isikhathi mina ngihlala naye. O utlwa kgothatso. Ke dula le yena. Ke dula le yena gore o dule o hlale. The Bible says we are seated together with Christ in the heavenly places. Pray this prayer with me, and you are watching, stretch your hand and kneel with me wherever you are. Say, Dear God, in heaven, and my life, I give my life to Jesus, who died on the cross. I put all my burdens on the cross, where my Savior died. Mo Morena Jesu, a ileng a njara teng. I'm no more carrying any burden. All my burdens are on the cross. I leave them there. All my burdens, all my cares, and I know you are faithful. The incredible happenings. The temple was destroyed. In 3 days, Jesus will raise it. My life that was destroyed, in 3 days, it shall rise again. Cleanse me, Jesus. Ngingcwelise Nkosi. Ngihlanze ngegazi likaJesu. Hamba nami. Vela ubonakale empilweni yami. Hamba nami. All the curses from these false prophets, from these sangomas, izinyanga ezithakathayo, abangibophile, bangiklamele. Through the cross, the chains has been broken. I am free. I am rising up. I am rising up. I'm rising with Jesus on the cross. I don't have any curse. I don't have any burden. I don't have any disease. I don't have any sickness. I am blessed. I am forgiven. Write my name in the Lamb's Book of Life. I confess with my mouth. Jesus is Lord. Ke a leboha Modimo. Ke tlo dula. You will show up. Restore me, God. In Jesus' name. In Jesus' name. Dear God, I pray for these men and women who are bound, who don't know you. Let the Holy Spirit reveal Jesus to them. And God, these mouths of the lions, the leopards, the snakes, the serpents, the prophetic eyes of the devils that are watching our destiny, rearrange and show up. We thank you, God, in Jesus' name. Inbox me, WhatsApp me, visit us at the Home of Wonders. Come and sleep over. Book one-on-one, Linda Demoporo. Come on Sunday. Next week, Sunday, re a kwale, re lo reclaim. Ka di 31st, re tla be re kopane. You'll hear the requirements. A book while time is there. God bless you.